inyanga yangempela esebenzisa isigubhu. Awukwazi ukuba inyanga usebenzisa isigubhu because isigubhu usuke usuthole into ezoboost umsebenzi wakho wethongo. Kusuke konke okuyimibono okuzolandela kule video elandelayo akuwona umbono womkhanya kude TV, umbono wekhasimende. Siyichaneli siyabonga. Siselapho nje dokotela. Sizongena odabeni ke la oluthinta isigubhu. Angazi noma umbuzo ofana nalona uzophendula ukuthi wena igubhu uyawazi kangakanani nje into ethinta isigubhu. Msakazi wami. Yeah. Nginalo ulwazi oluncane ngesigubhu. Yeah. Even though ngingasebenzisi ngokuthi ngiyalelwa abanye ozakwethu abasebenza ngazo. Ngingasho ngithi kuyinto ekhona kuyinto engekho. Yeah. Kodwa kuya ngokuthi lento isuka ithaka ubani. Ithaka ubani. Angeke ke size sibahlulela sebekhipha into engekho ngoba phela uma umuntu ekhipha igubhu usuke enza ibusiness. Kusuke kufana nokuthi nje wena usuke ungasebenzi indaba yabantu abadala kodwa usuke udayisa into ezolethela abantu imali. So ukuphawula kwami nje ngento eyisigubhu bafowethu uma uyinyanga yangempela awudili kakhulu nento eqondene naleyo nto leyo. Awudili kakhulu ngaphandle uma uthengisa. Uma uthengisa ke usuke uthengisa igubhu. Uyabona nje bakhona abafowethu angeke ngibabone ukuthi no uyathengisa lo muntu akalapha. Kodwa mhlazana usuke umuntu oyokulapha akakutshela ukuthi thatha naso isigubhu. Hayi anginandaba ke nazo. Anginandaba naso ngoba angisebenzisa into kanjalo kodwa hayi bafowethu ake ngithi into engekho ngoba sebebaningi abantu abaskenyiwe kehle. Yebo. Sebebaningi abantu abaskenyiwe into engekho kwabanye abasebenzela kwabanye ayibasebenzeli. So akukho ukuphawulo okukhulu okuhamba ngaphezulu kwalokho. Wena nje dokotela ulapha abantu umsebenzi uyaqhubeka ungconywa kanjena asikho isigubhu esikhona. Hayi asikho. Awu. Asikho. Asikho khehla asikho mengathi sikhona ngabe ngiqamba mama. Ngoba angazi nami ngikhushulwa yini mhlawumbe ukuhlambuluka kwedlozi nethongo nezithunywa ikona okungenza kungibeke kuleli zinga engikulona. Asikho isigubhu esikhona mhlawumbe ke mekwenzeka insizwe sihluleka phela ngoba siyona emathongweni abantu bayona bagcine sebethatha lezi zinto lezi. Kodwa mina into engizoyisho khehla lami ayikho inyanga yangempela esebenzisa isigubhu. Angazi lokho ngakuphinda kanjani phambi kwabantu. Ayikho kodwa inyanga yangempela esebenzisa isigubhu. Awukwazi ukuba inyanga usebenzisa isigubhu because isigubhu usuke usuthole into ezoboost umsebenzi wakho wethongo. Kusuke kahle ithongo selingasahambi nawe. Kanti lento le ifune ngazuthi ungahamba nethongo lakho lihlanzekile liqonde ngqo uzobe usuyakwazi ukwelapha abantu. Otherwise uma usathi ulapha abantu kodwa khona enye into eyizilwane ohamba nayo shuthi awukakabi umlaphi kangempela wendabuko usenza nje kahle wena uhlulwe yithongo lakini lakulahla lakuhlula wabuya wazosebenzisa isigubhu ukuze kubooste kumsebenzi wakho. Wena engabe nje ulungisa ithongo lakini ulungisa umsamo ulungisa izinto zakho zasesigodlweni ukuze umsebenzi wakho uzohamba kahle. Hayi ukuthi uthatha isigubhu because uyabona ukuthi akhambi kahle. Bafowethu nje ngifuna ukisho lento le ngokukhulu ungesabi. Ayikho inyanga yangempela ephatha into isigubhu. Uyathanda uthandi mosasebenzisa isigubhu esigodlweni kodwa uthi uyinyanga shuthi wena ungakabi umlaphi wangempela. Ngikuzwa kahle dokotela mawuyibeka kanjalo. Abantu abaningi ngiyathemba ukubabukeli bami niyeza lapho ke ngasekhaya uyabeka udokotela ngendlela asebenza ngayo uyasho ukuthi uyabalapha abantu lana esigodlweni sakhe ngaphandle kwesigubhu. Seke sizwe inyanga eningi zisho ukuthi zona zisebenzisa isigubhu lapha nalapha kodwa ke thina ke bafowethu siyacela ukuyivala ivideo namhlanje. Uma umusha siyacela wenza okulungile ucindezele subscribe ucindezele nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha.